everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you Nkosi yami ngokushona kukaWinnie Khumalo. Ezibuhlungu asipheli mphakathi. Omunye wabadumile usashile emhlabeni bakithi. If bechaza ukuthi ube nokugula nje omncane wase ewahamba ke. Sikhumbule njalo ukuthi nengane yakhe uRethabile uke walala esibhedlela waze wacela usizo uma wakhe esho khona ukuthi ingane yakhe idliswe umngani wayo ngenxa yomhobholo njalo babangani ucela umnikelo bakithi ukuze bezokhokhela isibhedlela eyayilele kuso ngoba kwakubheda ngempela kuRethabile. Abuthwala-ke ubunzima bakithi phela ukuhanjelwa umama akusiyo into efusa noma ubani. Phephisa sisiRethabile, ulale kahle bakithi mama Winnie Khumalo. Siyokukhumbula lapha ubungumama kuMadluphuthu, ungumnandisi wethu emculweni, ucathulisa uRethabile kule industry. Lala ngokuthula Mtungwa, Mbulazi Mzilikazi kaMashobane. Ngiyayibamba lana-ke, ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.